Umcimbi wezenkolo wokugcotshwa kweSilo uMisuzulu kaZwelithini uqubule imibuzo kwaba nezinkulumo. Ngesikhathi kubanjwe isithangami nabezindaba, uNdunankulu kaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi ikhwele yadilika enhlanganweni Indonsa Yesizwe Think Tank eyagxeka umcimbi wezenkolo. Wathi uyena-ke okumele akhonjwe ngenjumbane ngalokhu. Wathi phela uBayede ungumKristu futhi uyilungu lebandla lakwaShembe. Imbabazane emahaqa ithi nengonyama eyebuza uMdlokombane wayeyilungu lebandla lamaSheshi, kanti umndeni waseNdlunkulu ubulokhu weyamaniswa naleli bandla iminyaka. If there is any blame to be apportioned, let it be apportioned to me, Mangosuthu Buthelezi. But I do not believe that anything inappropriate was done by His Grace the Archbishop and the bishops. Umntwana wakwaPhindangene uthi wayeweseka-ke lo mthandazo, wathi kodwa ngenxa yesikhathi awukwazanga ukudonsa isikhathi eside. Uthi ngokubona kwakhe kwakumele kuxoliswe kubefundisi baseSheshi kanye nombhishobhi wakhona.